Siyabingelela kubabukeli beSoshangane TV emakhaya. Babukeli ke ngeke sisakhuluma kakhulu. Ngashona ilanga sikhuluma nje basa sinithembisile makube njalo. Babukeli emakhaya. Namhlanje siniphathele induku yokudonsa. Enobuqili obujule kakhulu. Le nduku le sayigana ezinye inkunzi. Lalo madala lenimaziyo engigaya naye waseMessina nomuze eMessina waseZimbabwe. Le nduku indlela ejule ngayo ijule ngalo chulo obuhambe kakhulu. Le nduku le nanzi le nduku. Yayizwa inyakaza. Usiko layo ihlala esigubhini uselo. Njoba niyibona sikhuntile lesigubhu sikhombisa ukuthi iyaphefumula. Le nduku mathi uyithukuthele kakhulu iphefumula kakhulu lesigubhu siba neziboya engazuthi isikaphu. Njengegusha siba neziboya sonke njalo sibona usiko layo ehlala esigubhini usebe. Le nduku isebenza ngekhanda lengulube. Induku yamabhizinisi unebhizinisi lo le tavern ike miyangena kuyangena kuyisifebe kuyisigangi ezitolo kuyangena emabhizinisini ekufika imoto emabhizinisini ekufika abantu bezinyawo. Le nduku le uyayithatha ihloko sethe spoon usifaka emlomeni wekhanda lengulube. Ikhanda lengulube libeke phezulu kwendwangu emhlophe 1 meter. Uyikhamisise le khanda lengulube so ulifaka imali u10 rand u20 rand 50 rand 100 rand 200 yonke imali yamaphepha. Ufake le mali yamacoin 1 rand 2 rand 5 rand uyifake le mlomeni kwalo le khanda lengulube. So uyalithatha le khanda lakho lengulube uyahamba uyethuneni. Le thuna lelo ufuna ukuvusa lo muntu owazana naye oyinyanga. Mawukuthi uyinyanga wena ufuna ukusebenza ngaye le nyangeni. Mawukuthi umuntu wenebhizinisi ufuna ukumvusa usebenze naye. Kodwa le nduku ikahle kumuntu ofuna ukusebenza ngaye umuntu enanazana naye hayi umuntu ongamazi. Ifuna umuntu okwaziyo ohamba emhlabeni ekwazi ningazona futhi izitha. Nizwana nibingelelana noma nihlangana nincokole. Le nduku ke mase uyithatha lekhanda solugoqa ngale nto ngiyakho uhamba uyethuneni lakhe lo muntu la ngasekhanda ulugumbe kahle. So uyaligqiba lekhanda lakhe awukhuluma lutho ngale nkathi yolifaka. Uyifake lento ushiye insuku ezisikhombisa futhi asithe ezisithupha ngosuku lesikhombisa uyayilanda lento. Mase uzolanda lekhanda ke kunomuthi oqala uthele la bethuna lakho uphahle kulona so uyakhuluma ke usuyasho ukuthi hayi sibalibali mawuyindoda ndoda yamadoda sicela ubambisane nalamadoda la ungawaxwayi njoba sawashiya la sawashiyela ukuthi akhulumisane nawe. Mina uyazi ukuthi ngisebenza kanjani. Mina nginyanga mawuthi inyanga nokuthi mina ngine business le tavern mawuthi ne tavern uthi ngifuna kubukwe mina lapha kugcwala ubusuku nemini angabukhona oyoma nami. Mawuthi inyanga uyamtshela ukuthi ngifuna kubukwe mina lapha kugcwala ubusuku nemini. Kusho kuthiwa khona inyanga enezigubhu kusho kuthiwa inempondo inani iphenduka umfana la kumina kube mina inkunzi iqhwakele mina. Bambisana nalamadoda lamadoda wahlulwa izimpi aluyizimpi azinqobe. Namhlanje ngifuna usebenze nawo usho ukuthi udlani uphuzani mawuthi wekhonza intombi usho ukuthi mawufuna intombi uthanda intombi ungitshele lonke usiko lakho oqondene nawe sizolwenza. So ya limba ke lekhanda lakho lekhanda suye seninempethu lento ziphithizela phakathi kule ndwangu wayikhipha lento masisho ungayibambi ngezandla isikhathi eside uyikha le spade sakho so uyifaka ebhaketini so uyalivala le bhaketa usabheke emuva. So uyahamba manje ukhwesha usabheke emuva ubheke la usebenzela khona. So ufika la usebenzela khona umbala omgodi lo mgodi lo ungashoni kakhulu. So uyayibeka ke le lento lekhanda lakho uyaligqiba la mase ugqibile so ubeka la makhandlela ayisithupha amhlophe phezulu kwakho uyalayitha usumbatha lesembatho esimhlophe ukhuluma lo ke sizokutshela kona siyakutshela thina ukuthi khuluma uthini kula makhandlela. Mase uqedile la makhandlela avutha ubusuku bonke wendlale la ulale la ushisele khona la makhandlela ashaza aphele la makhandlela ubusuku bonke. Le ndoda le iyafika kwena ikhulume nawe ebusuku ngale nkathi ulele la itshele futhi ukuthi idlane mawukuthi ikhonze nentombi izokutshela futhi
zonke izinto izokutshela ngoba le nduku iyamlanda ibuya nayo so ufike naye sowuzosebenza naye. Mawuhleli la kule minyanga bakho mawuthothi inyanga isihlalo sakho fa isiqondane nala ogqibe khona lento. Jwa lento ibuyilandela lapha iphithizela impethu kohlezi kuphithiza kucheka ugcwele. Kodwa esike sitshele kona sikisile le nduku ungayithathi umuntu ongaphasi kwesandla sabazali osahlala ekhaya lakho. Le nduku ikahle kumuntu onendawo yakhe elawulwa uyena. Ayifuni le nduku ukuthi bekhona umuntu ozokushayela umthetho la ikhona. Kumele ube nendawo yakho okuwena oshaya umthetho. Uma ukuthi ukini indawo yakho nenkulu ufune ngathi iqekelele uvula igebhu nekhaya. Ngoba le nduku le into esiyibalekela kuzotholakala ukuthi phakathi kwekhaya lakho idlozi lakho na liclean liyaphila. Manje msowulandele imimoya sekuyiyona eqhwakelayo la iseyishaya umthetho seyikhweshisa le idalwa zala ekhaya. Iyazikhipha sekunongezwani phakathi kwekhaya. Suke sibaleka izinto ezinjalo ke nezinye engeke sazichaza. Izona ke izinto esisuke sizibalekela. Njoba sithi wena ube nale ndawo yakho noma bongenawo amandla ukuba nale ndawo yakho uthi iqekelele nomuzi wakini. Le nduku iyasebenza nakwamanye amabhizinisi ahlukahlukene nakhona uyahamba uyiplant kodwa engazuthi mawuqashile lapho ungayona indawo yakho uyoyigqiba le nduku khona ungabe uyigqiba ujule kakhulu umbe nomgodo ojule kakhulu plastele phezulu. Kufanele ube nendlela ethize ucila ukuthi lento ikhipha kalula mase sohamba ngoba yobe seyimfihlo yakho seyomile seyicaphuneka kalula yobe ingasemanzi yobe seyomile sekwamathamba nale imfihlo lezi sekuyisona sipoko sakho ke lesike oyodosa ngaso ubusuku nemini. Ayikho indoda yophinda ime nawe. Isona ke isipoki ke sebhizinisi ke esinamandla sibasizile kakhulu abantu base Cape Town. Bangangifakazela abanye bazoma la kunamabhizinisi amile Cape Town engeke ngivakashe nami kuona ngibizwe thiwa haya usondele kunempi ezitha manje sifuna ukuthi uvala lezi zitha kodwa kuyasebenzeka ngifike kuphithizela bancoma abantu bathi haya umsebenzi wakho ndoda. Ziningi indawo engibaphakamisile kuzona ngale nduku le. Amanye banamasaluni kunamasaluni engiwaphakamisile ngayo lento. Imfihlo ejule kakhulu le. Yona ke induku esiniphathele yona esithi asize sizonivezela. Le nduku ijule kakhulu ngaye kuzoyigaye moyenyanga uwedwa igaywa izinyanga eziningi ezihlukahlukene. Lento le izizwe ezinzima kakhulu ezijule kakhulu. Kujule kakhulu kule nduku. Inemfihlo enzima. Ikhona ke lokubabukele siniphathele kona nesikhathi esidliwo nogwaja ngisafuna ukuphuma ngiyele eminyango. Ngizoyibona inombolo igijima le screen. Niyazi ukuthi makufaka ikhulunywa okujule kakhulu siya ku video call siqale sijuleke lapho ke makhulunywa ilanguage esiyithanda ukuthi isinde. Ikona ke lokubabukele sithi asinibikele khona makube njalo.